ngifuna ukuthi siqhubeke ngama functions ethu la kade senza ama derivatives. Asithi ke d over dx ka x to the power of 3 minus 5x to the power of 5 vale to the power of 7 3 yes 3 bese sithi over 2x plus 5 to the power of 5 sifale nala uma uyibuka ke le ngathi yaxaka ngoba phela sino divide la kanti divide akuyona ke ifunction esijwayele ukuba nayo kodwa uma wazi ama quotient rule akho noma uyazi nje iproduct rule yakho uyazi ukuthi iproduct rule inverse quotient rule inverse ye product rule nxese ngakho singakwenza nje singakushintsha lokhu kusiguqule kube iproduct rule ukuze sikwazi ukuapply iproduct rule ukuze sithole derivative yethu uma senze njalo ke sizothi x to the 3 minus 5x to the 5 to the 3 times 2x plus 5 minus to the negative 5 ebese sithi mase sithi ke 3x squared minus 25x4 times 3 bese sifaka lokhu futhi x cubed minus 5x to the power 5 sivale to the power of 3 or 3 minus 1 2 to the power of 2 versus the times 2x plus 5 to the power of negative 5 to the power of negative 5 plus lokhu kungaphakathi ke manje 2 times negative 5 versus 2 times 2x plus 5 to the negative 5 besithatha lokhu njengoba kunjalo times x cubed minus 5x to the power of 5 times 3 to the power njalo of 3 masibuka lokho nako ngathi kuyaxakazisa kuningi kodwa at least sesikwazile ukuthi sisuse lo divide lo busixaka eqaleni sakwazi ukuba nama functions esiwa addayo noma futhi esiwa multiplyayo njengenjwayelo senza amanye ke so tinge asithi d over dx ka e to the power of x derivative with respect to x ka e to the power of x ngiyawuthanda kabi e ngoba phela wenza into emangalisayo e to the power of x ukuthi i-derivative ka e to the power of x ubani derivative ka e to the power of x yakhumbula ukuthi sithe uba e to the power of x ayimangalisi leyo nto ukuthi derivative ya e to the power of x e to the power of x kumele ukukhumbule ke lokho asithi ke manje f of x equals e to the power of x mhlambe abasithi f to the 2 lokho kuzoba e to the 2 bese sifuna derivative ka e to the 2 uma ucabanga i-derivative ka e to the 2 uba ama coordinates lapho
kulelo point ngabe u2 no e to the 2 i-derivative ka e to the 2 u e to the 2 nje bekade sibonile ukuthi derivative ka e to the x u e to the x. Ngiyawuthanda ungimangalisa ngalokho ukuthi i-function ne-derivative efana ncamashi. Angifuna ukuthi ngikhulume kakhulu ngo-e kuze kudlulele kulento isidingo sale video. Asiqhubeke ngizothi ke manje d over dx ka natural log of x equals 1 over x. I-derivative ka natural log of x u1 over x. Nako lokho kuyangimangalisa nje ukuthi u-natural log of x mawazi ama-logarithms akho uzokwazi ukuthi uchaziseni lokho u1 over x. Asiqhubeke sithi x to the negative 3 bese sithi negative 3x to the negative 4 x to the negative 2 derivative negative 2x to the negative 3 x to the negative 1 derivative yethu kuzoba yazoba x negative x to the negative 2 chain rule yethu leyo njalo bese x to the 0 kuzoba u1 siyakazi lokho x to the 1 u0 siyakwazi nalokho futhi bese sithi mhlawumbe x to the 1 noma x u1 x to the 2 2x qhubeka njalo i-chain rule yethu siyaziyo leyo. Kodwa manje futhi into engixakayo la ukuthi sisuka ku x to the negative 1 siye sisuka ku x to the negative 2 ncase sifike siye ku x to the 0. Ku x to the negative 1 wethu uphi? Asubhalwe x to the negative 1 wethu ngoba phela siyazi ukuthi uzoba undefined, kodwa siyazi ukuthi x to the negative 1 u-natural log of x wethu ngoba uma ucabanga u1 over x uma u-inverse noma ushintsha indlela ome ngayo u1 over x usinika ubani u-x to the power of negative 1. X to the power of negative 1. Awuthi sibhaleke amanye ama-derivative nama-properties ekumele ukuthi uwazi. Susela yeah. Derivative with respect to x ka sin x equals siyazi ukuthi u-cosine x lokho. Derivative ka sin x u-cosine x siyakwazi lokho. Bese ke i-derivative ka cosine x siyazi ukuthi u-negative sin x. Derivative ka sin x u-cosine x siyazi ukuthi derivative ka cosine x u-negative sin x. Bese ke i-derivative ka tangent x siyazi ukuthi ubani u1 over cosine to the power of 2x. 1 over cosine squared x noma secant squared x. Secant squared x. Lezi zinto ke izinto vele incwadi yakho yezibalo, incwadi yakho yemetho esebenzisa eclassini iyakufundisa zonke lezi zinto. Kumele wena ukuthi uyikhumbule ukuze ukwazi ukuthi ungazi apply yaphi, ungazifaka yaphi, ungazisebenzisa yaphi kuyibalo mhlambe kuyivivinyo zakho nje bese kwama exam uyisebenzise ukuze phela ama derivatives akho ukwazi ukwenza kalula, ukwazi uku-apply i-power rule yakho kalula, ukwazi uku-apply i-chain rule yakho kalula, ukwazi noku-apply ama-product nama-quotient rule akho kalula.